Bishop Ntombela, siyabingelela Senior Pastor Baba Nkosi, Senior Pastor Mfundisi Mshilwane, bazalwane. Ngicela nibaphile izandla nje bazalwane. Haleluya. Siyabonga bazalwane, uholwa yibo bazalwane. uNkulunkulu usibekele bona phambi kwethu. Haleluya. Amen. Ngakho nje bazalwane njengoba umfundisi Mshilwane angilethele iBhayibheli bese kuthi umfundisi uNkosi ungilethela ithawula bese kuthi umdletshe wayesengilethela amanzi bazalwane. Ayikho into abayihloniphayo bazalwane, bahlonipha nje ukuthi ngifaka ukhololo. Jesus. Haleluya. Haleluya. Uyaqala ngayo empilweni yakho ufaka ukhololo. Haleluya. Nawe uyangibona ngendlela ekhuluma ngayo uzothile bazalwane. Futhi ngeke lokhu ngixubexuma because kunokholo. Haleluya. Kunokholo bazalwane. Haleluya. So siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Ngiyabingelela abefundisi bami abakhona phakathi kwethu. Ngokholo siyabingelela umuntu okumdlalo Nkosiyami. Umuntu ongajwayele ukulova loyo. Nkosi siyabingelela Nkosi kuba msuhlala emuva awu siyabonga. Ogogo bazalwana bakhona ngisho nogogo abasivakashele. Siyabonga bazalwane. Singavula bazalwane eMabhayibhelini ethu. Usefikile usithembiso baba, uthe mase kufika usithembiso ngehle pulpit. Usefikile bazalwane. ngokukaJohane chapter 20. Jesus. NgokukaJohane chapter 20. Sizofunda nje bazalwane yonke le ndaba lena. Jesus. Ya bese sigcina ku verse 10. Bese sithi it reaches to the heart. Yes, mountain. It's
egameni likaJesu Kristu. Johane John 20 bazalwane. John 20 nje wonke verse 1. Ngoba ubhoko Sunday manje kufundwa leli izwi leli. Wonke nje lona futhi. Hallelujah. Amen. Sizothola bazalwane, sizothuvukile nje bazalwane kuphela. Bese siyahlukana bese sikhuluma ngokuthi nani. Okay ma. Kwathi ngosuku lokuqala lweviki uMaria Magdalena wafika ethuneni ekuseni kusemnyama, wabona itshe lisusiwe ethuneni. Khona wayesegijima waya kuSimoni Petro nakulowo mfundi omunye uJesu amthandayo, wathi kubo, bayisusile inkosi ethuneni, asazi lapho bayibeke khona. Bayisusile inkosi ethuneni, asazi lapho bayibeke khona. Don't worry. Bayisusile inkosi ethuneni, asazi lapho bayibeke khona. Ngakho wayesephuma Petro nomunye umfundi beze ethuneni, bagijima bobabili kanye, kepha umfundi omunye wagijima kakhulu. Uyagijima mama, uthola ukuthi sigijima sobabili, kodwa uthola ukuthi mina ngenxa ukuthi ngimncane ngisenamandla, ngigijime kakhulu nawe. Ngenxa yamandla futhi nangenxa yesibindi ukuthi ngisesemusha, but ngigijime kakhulu. Hallelujah. Uthola ukuthi ngigijima kakhulu, ngibashiya bonke abefundisi. Jesu. Ngenxa nje obusha bakho. Wagijima kakhulu no Petro. La wafika kuqala ethuneni, elunguza wabona izindwangu zelineni zikhona. Mana-ke mama, owagijima wafika kuqala ethuneni ilona umfunda ngithi bazalwane. Then uPetru wayelandela ngemuva. Kepha kangenanga. Esagijimile lona omncane wangangena ngaphakathi. Khona wafika uSimoni Petro emlandela, wangena ethuneni. uPetru bazalwane yena uyihambela kancane nje. Jesus. Noma wayegijima kodwa hayi lokhu ukugijima lokhu. Wayegijima nje ngokugijima lokhu abantu abadala kwe-experience. Jesus. Hallelujah. Uhamba nje uziyofika lana afike khona lo. But umehluko kaPetru wayesengena ngaphakathi. Lowana wamnyama onto enespeed. Jesus. Wabona izindwangu zelineni zikhona, neduku ebelisekhanda lakhe libekiwe lingekho. Oh yes. Ezindwangwini zelineni. Jesus. Elupheni bazalwane. Yeah. Wabona izindwangu zelineni zikhona, neduku ebelisekhanda lakhe libekiwe lingekho ezindwangwini zelineni, kepha lisongwe lilodwa kwenye indawo. Khona wayesengena nomfundi omunye ofike kuqala ethuneni, wabona wakholwa, ngokuba babengeke uqonda umbhalo wokuthi ubefanelwe ukufa, ubayifanelwe ukuvuka kwabafileyo. Base bemuka abafundi baphindela ekhaya. Baba wethu ingcwele liyadala nkulunkulu, liyadala Nkosi uJesu. Uma baba wadala ngalizulu nomhlaba, namhlanje Nkosi uJesu usenamandla okudala phezu kwempilo zethu. Dala nkulunkulu sihlalele lona, sidele konke emakhaya senza baba kule ntaba, ngoba sifuna Nkosi ukuzwa ukusho kwakho. Yishoke moya ingcwele kuleyo naleyo mpilo, wathela ubuhle nokudunyiswa kwegama lakho zolo namhla naphakade. Amen. Baba ngangazi ke bazalwane ngisekhohle ukuzazisa bazalwane. uBishop ukuyigcizelele lena ukuthi sizazise bazalwane. Kahle before nje sishumayele bazalwane ngoba amasango sibongo bakukhona ongangakithi lana ngasepangeni bazalwane. Ngijabulela ukuthi ngize nomakhelwane wami. Hallelujah. Ngishayele umakhelwane wami bazalwane.
Haleluya. Bazalwane, sithi njengaba namakhelwane, angazi lithi namakhelwane asabe sisontweni. Haleluya. Njalo nje uyayizela yena bazalwane. Amen. Haleluya. Ayena uyisukela kuye bazalwane ayizela. Haleluya. Bakhona engishoyo kubo kodwa lona ngazi. Yes. Andifuna bengishoyo kuba bezi kodwa lona engaso kuyeza. Haleluya. Bazalwane into engithokozisayo ngibuka lentwana mani ngiyajabula ngibuka umonwabisi mama. Bese ngiyajabula yazi. Yazi mangibuka umonwabisi bazalwane awuphakame umonwabisi. Nambonga uhlanja bazalwane. Umonwabisi mfundisi uNkosi ngamncenga ukuze esontweni from 2019. Ngisahlala la eMkhalazeke. Khuluma nobaba wakhe. Luthi ngani ukuyingena indaba yenkolo. Ngaphinda futhi ngamncenga. Waze uzwatholakala nini last year ba? Last year. Mayitholakala last year bebe baninganyana. Haleluya. Behamba nango ubambile usasekhona abanye usalila siyabonga kusiyapha. Kodwa abanye abakhonanga ukuyibamba bazalana. Ngoba ngisho nomfowabo akakhonanga ukuba khona kodwa hayi baqhubeka bayibamba cela nibapheni izandla bahle bazalwane just bahle lezinsizwa lezi siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi enye into ungayithatha kancane lokhu uyincenga uzufuna ukuyidikibala kanti hey izoba yigolide sekusizo bazalwane phela masingamadedela abantu ukuthi bezelana kuyo lokhu kusebenza thina sikhatha mina manje sengiyarelaxa bazalwane angisasebenzi kakhulu angisasebenzi ngihlethe njengaqala asasebenza qala manje bakhona usibusiso bazalwane sengiyakhomba nje nami uba ufika nginika ukuthi kwenziwe yini nami bese ngithathela abantu bese ngiyayikhombela ngoba mawungabalethi kuyolokhu kusebenze wena du ngakho nawe zala abantu balethe fanele mawusubalethile umthwalo uthi ukusuka bazalwane umthwalo uthi ukusuka ngoba sesigcina siba nenhliziyo encane akusebenza esontweni kubangela inhliziyo encane. Haleluya. Nginabanga mxolisi uzumxolisa sekhipha igama elikhulu athi uphela ngoli yabona ukuthi haleluya. Inhliziyo encane bazalwane kodwa mawuzodedela abanye futhi wandisa abantu bese kusetshenzwa kube mnandi. Okay ake siqhubekeni ke bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Bazalwane isifunde khona lithi iBhayibheli sisubusilana laba babeyocheka. Haleluya. Babeyocheka bathi lana mdlali ngihlethe ngiba worried khona ukuthi on Saturday baye yini ngocheka. Haleluya. Abayanga Saturday bazalwane. And then bahamba ukuyocheka on Sunday. Hallelujah. Yena ukhothame nini? On Friday. That means baba will leave on Saturday. But nginakho ukuthi babefuna uqinisekisa. Nginakho ukuthi babefuna uqinisekisa lokhu ayekushilo. That ngiyabonga mfundisi. Nginakho ukuthi babeqinisekisa lokho okushilo. That's why bahamba bayocheka on Sunday. And mabehamba bayocheka on Sunday. They were busy complaining mabesahamba endleleni. Bawareti nje ngento eyi1. Ukuthi itshe libekwe lapha likhulu. Hey, Nkosi so dingelo ba. Because le yathuna leya bekuyithuna lomuntu orich ngendlela esimanga. Bengathi ukubethu isikhathi samanje lo muntu lwana was abanye bama-billionaires. Ya uMotshepo baba ngasho kanjalo. Because uJesu akancatshwanga ethuneni lakhe but wancatshwa ethuneni lo muntu waye-rich. So lo muntu lona waye-rich well prepared ukuthi leli thuna lakhe noma kukhona abantu abafunayo ukuzothatha something kuye or ukuzovula bengakwazi ukuvula
angakwazi. Nikhona bazalwane. So bayahamba ke baba waredi ukuthi leli tshelele sokuginqela uba leli tshe likhulu ngqo. Mabethi bafika ilitshe liginqile. Wathi omunye umvangeli wasekhaya ufakude wathi into eyabanga ukuthi itshe liginqeke ukuthi lelatshelelana lalo uhlobo letshe ledwala. So babevale ngedwala. So mabevale ngedwala bavalele idwala. So mama valele idwala laxoxa nedwala. Then idwala maxoxa nedwala lathi ngithethele mfowethu. Then idwala lavuma ukuthethelele idwala. Ngoba idwala alikwazi ukuvalela elinye idwala. Wasumvangela ufakude ke lapho ngabazalwane. Wathi baxoxisana. Then mabefika ngempela bafika itshe liginqile. And mabefika uJesu akekho. Okay, isiye emaphethelweni yobazalwane sengizohlala phansi. uJesu akekho, imali uyajabula makuthi umuntu usiyaqedwe. Hallelujah. Okay, nanku ke bazalwane bafika lona omncane umfundi. Lo mncane umfundi ngicabanga ukuthi ngamlinganisa nje umdlete kanje. Phakama mfundisi umdlete. Hallelujah. Bese uthi lona umdala bazalwane ukuphethe ngamlinganisa nomfundisi uNkosi. Hallelujah. Ungaphakama umfundisi uNkosi ngiyathola ukusukumisa noNkulunkulu. Lona mncane uyagijima vele unespeed akuthi bazalwane. Ngisho namanje umdlete mathi ahlabe nespeed abhekele akagijima wasibona ispeed sakhe. Bese uthi lona umdala noma gijima but ispeed sakhe asifiki kulo. Nikhona bazalwane. Ispeed sakhe asifiki kulo. So mayigijima umdlete uyagijima uziyofika ethuneni. Mayifika ethuneni akangeni ngaphakathi. Bese yaqhamuka umfundisi uNkosi as the senior. Mayifika umfundisi uNkosi uyafika and mayifika akabi waredi ngespeed sikamdlete. Ngoba lenye into ebiyiphazamisa umfundisi uNkosi ukuthi liphinde libe waredi ngebeat salaba abancane. Ngabe waredi ngespeed sakhe. Kodwa wena guide ukuthi uyafika yini la uyiwa khona. Bazalwane ngkhona kodwa. Usalubagxeka kakhulu. Wathi noma nilwela ukuthi bayaya yini la isiyakho. Ukuthi usindi sizolwa qala namhlanje usiyafakaza usiyashumana uyele nilokho. Usalukuba zicisha mlilo. Kodwa nina lwena ukuthi uyafika yini. Hallelujah. Asindiswa manje njengoba uScotland asindiswe manje bese misitende enkulu kodwa silona ukuthi uyafika okay mayifika uphethe akambuzi lo ukuthi wena bagijima ngaka hawu waswamshiya pho ngakungabi waredi bakushiya ungabi waredi afundiswe uphethe yonke equipment ngabe waredi abu waredi ngisho ngavuswa manje umxolisi ungabi waredi ungabi waredi ngoba into siyaziyo i-experience uwendiko malifika ethuneni uphethu ungena ngaphakathi ngayo-ke la indaba lekhona uphethu wenza njani lona wenza njani ulunguzile ngoba abanye abantu bayathanda ukukhuluma bengaze bengene ngaphakathi. Ayikho into ebuhlungu njengoba kuza umuntu ekhuluma insindiso kodwa engangenanga ngaphakathi. Nikhona bazalwane. Akhulume ngobuzwalwane kodwa engabazi ubuzwalwane. So lona wangena ngaphakathi. Mayingena ngaphakathi lona usengaphandle. Mayingena ngaphakathi ufuka checka yonke into ngaphakathi. Bazalwane. Hallelujah. Angaze ngabayiphoyisa kodwa ngiyacabanga baphuthe ephoyiseni. Mase ngifuna ubufakazi bangempela. Ngiyachekisisa. Kunalona maybe obadimba ngempela echeckeni. Kasibe bayichecka bazagcina za checke nabo laba.
aza inspector mfana bona abaphethe icala ngiyayicabangelwa so wafika wangena wacheka ngaphandle wayecheka phakathi wayisenothisa wayibona indwangu walibona idubu lisongiwe lithi iBhayibheli nomfundi wayesiyasondela mayisondela umfundi lithi iBhayibheli bazalwana uwakholwa hlala phansi sengashiya wabona lithi iBhayibheli bazalwana wabona waseyakholwa ngizomela senade leyo nto kuphela ukuthi bona basuyakholwa ingahlula yonke into kodwa ungahlulwa ukukholwa singaphazamisa zonke izinto kodwa hayi ukukholwa ingama yonke iminyango kodwa ngeke kube ukukholwa kwami angithi usubonile yini manje sifimba ukuthi ukholwa into ibona wena ukuthi ngempela uvukile wayi manje uyibambezele ngokuthi ukhona wabazalani kodwa ngithi abantu abayoza umhlaba abantu abayokholwa ungakhonza kodwa ungakholwa ngcono uhlale endlini into esihlanganisela abazalwane lethelana yini sikhola ngoba sibonile ukukholwa akusebenzi with immediate effect but ukukholwa kuyinjini kunendawo engivule kuzo ngayibona singenza ukuthi ngikhona azalwane kunezinto engithi mangikhuluma ngazo engayibona yizona engenza ukuthi ngikhona ngibikana nje kungenza ukuthi ngiyakholwa usuhambile yonke indawo wayibona abanye bazalwane uNkulunkulu badlulisela amabomu ey'nyangeni ukuze befike bebone bese beyakholwa ungasuke already ukuthi waye udlulela khona ukuze kube wena abani wasewakholwa sikhuluma ngento esiyibonile bazalwane futhi sikhuluma ngento esinobufakazi bayo ukuthi ngempela uvukile haleluya futhi sikhuluma ngento esiyikholwa siyayikholwa le yabona malibonga ijeni yakho njengoba usuhambile yokukholwa bazalwane ijeni yakho ihambile ayilingane nokukholwa kwakho amen ikhona bazalwane usizana ukuhamba ijeni kodwa ukukholwa is limited kwande ijeni kodwa ukukholwa kwancane kodwa makungani nokukholwa bese kwehlijeni ningabona bazalwane ukuthi thina ngeke sikhonze nama-developshipa ningabona bazalwane ukuthi thina singabantu bempi thina sinabantu bamandla thina bazalwane sibonta abadilini intabidilini yo bazalwane babo futhi ngithi kholwana sekushunyayeliwe ephasikeni cela nenzele into eyodwa kholwa phuma ukholwa yazi isimo bazalwane sihlulwa into eyi-one moncane ngitshela kuseni ethi isimo sihlulwa into eyi-one sihlulwa ukukholwa and umuntu okholwayo akekho normal yes nakukholwa bese uba normal nakukholwa bese uba normal umuntu okholwayo yazi ukeyincane ngibona emasamba nobaba sixoxa ngebhizinisi ngilendoda le ngakhuluma ngamabhiliyoni ngakhuluma ngey'mali ey'nkulu kodwa manje asikakafani simali encane haleluya
because ukukholwa is a journey. So ukukholwa ubona izinto ezingekho zibe khona. Uma ibandla belingakholwa belingabona ukuthi manje sesideserve abantu bangranti kodwa ngenxa ukuthi alikholwa libingelana lodwa khona abazalwane. Uma besikholwa kahle besona ukuthi kumele siphume. Mabona abazalwane bakwanda abakhona. Bakwanda abakhona. Asistaklish. Makwanda abakhona asistaklish. Sastaklisha kangaka ukuthi awekho amakhono. Awekho amakhono. Ikholo uthutshela into liba nawo liyincaka. Hallelujah. Ikholo uthutshela into ukuthi lento lemele yenzekani libe liyincaka li-extenda. Li-renovate, liyifake, lize lenze ibe upstairs. But into engekho. Khona bazalwane. Kholwani. Yes. Manje kholwani. Phuma ukholwa. Ukhona mshonana okhona ukuthi mina engizoyenza lento iphile. Ukhona ngisho kwifamily yakho ukuthi mina engizobenza abantu baphile. Kholwani. Awusondele mfethu. Awusondele ngisengaqeda bazalwane sengiqedile kahle. Siyabonga Jesu. Yabona umdlete bazalwana ngilinganisi ngayo ngokumngani wami. Kodwa ilanguage esikhuluma nayo yokukholwa kakhulu. Eyokukholwa kakhulu. And uma umuntu oyisondeza nomuntu okholwayo. Kwenza ukuthi nawe uthola amafruit okukholwa. Yes. Ngiyangitshela iyouth yami insizwa. Ngithi bafowethu ngiyanithanda. Kodwa ngiyangihlukumezeka mangibona nisondela kubantu abagxekayo. Kulungile basesontweni phakathi kodwa babegxeka. Ngiyalimala mina. Ngenxa ukuthi ngisuka kahle nisondela abantu abangakholwa. Kodwa mawusondela umuntu okholwayo, bazalwane, phela ogxeka utransfera ngokugxeka. Yonke into engiyenzayo naye iyehlela kuye. Kodwa makusondele kumuntu okholwayo. Umuntu okholwayo wenza ukuthi nami ngitholela amafruit akhe okukholwa. Amen. So uma singakholwa asinakulehla.